Namhlanje sizoqala eThembisa Plaza lapho khona sinogogo othi yena unesipho sokwelapha kodwa izinto bezingahambi kahle emsebenzini wakhe. Kodwa ngemva kokuthi alandelele insebenzo zesambulo ekhaya lomoya, uye wathola kunoplastiki ohlatshwe ngamanaliti. Ngaphakathi kwona lo plastiki kunomuthi. Ugogo uyakholelwa ukuthi ngokubambeka kona lo mlingo kukhona ukhanya okuzovela empilweni yakhe. Uyawabonga amandla kamfihlakalo. Sizophuma eGauteng siye eKZN ebranchini yaseport Shepstone lapho khona sinogogo Agnes othi yena unenkinga for iminyaka isisu sakhe besimhlupha singakwazi ukugaya kahle ukudla. Uthi ubahambile odokotela kodwa ubengakaze alithole usizo. Kodwa ngokufika at the Revelation Spiritual Home on a Thursday lapho khona bokuphuzwa inkomishi. Ugogo uthe uma eqeda ukuphuza inkomishi wazizwa efuna ukuphalaza. Uthe nangempela uma eqeda ukuphalaza wazizwa esengcono emzimbeni. Uyakholelwa ukuthi nangempela ikona ukuqala ukukhuleka kwakhe lokho. Uyawabonga amandla kamfihlakalo. Sizophuma eKZN siye eEastern Cape ebranchini yase-East London lapho khona sinobuhle othi yena ufike at the Revelation Spiritual Home on a Thursday lapho khona bokuphuzwa inkomishi. Uthe ngemva kokuthi ephuze inkomishi waphalaza u1 Ubuhle uyakholelwa ukuthi ngokuphuma kona lo mlingo kukhona ukhanya okuzovela empilweni yakhe. Uyawabonga amandla kamfihlakalo. Sisase lapho eWestern Cape sizoya ebranchini yasePhilippi lapho khona sinosomeka othi yena for the past 3 years ubebhekane nenkinga lapho khona ubeba namahlaba esiswini kanti futhi isisu sakhe sikhukhumala ngendlela eyisimanga. Uthi kukudala ezama ukuhamba ebantwini kodwa engakaze alithole usizo. Kodwa ngokuza at the Revelation Spiritual Home alandelele insebenzo yenkomishi. Uthe on this Thursday lapho khona ephuze inkomishi uye wazizwa efuna ukuphalaza nangempela wayo kuyophalaza. Uthe ngemva kwalokho uzizwe engcono emzimbeni kanti futhi uyakholelwa ukuthi nangempela uzokwazi ukuthi akuthole ukuphila at the Revelation Spiritual Home. As Isambulo, ikhaya lomoya celebrates 12 years of existence this year, Amasosh have taken to the streets of Twitter to share with the Twitter community how ikhaya lomoya has changed their lives for the good, using the hashtag Revelation Undigezile. Let's take a look at the comments. Slindile at Nketo S. Hashtag Revelation Undigezile at Coxstead branch. As you all know, xa uhlamba into, you are purifying it. Imboni purified my spiritual understanding, ngenkolo yethu. Njengabantu abamnyama, undifundise ukuzazi nokubaluleka kokhokho bam. Wandifundisa nokuziphatha kakuhle. Zwilezwe. Echo at Echo1. Dandingumntu who held grudges, dine anger issues. Kodwa ngokuba ngumntana walapha ekhayeni, I've learned to be in control of myself, also learned to let go, dikwazi nokuxolela. Dingabhala kude kuyosa truly. Hashtag Revelation Undigezile, enkosi baba imboni uzwilezwe. Fina Ingwane at Fina_gift. Before entering TRSH, I used to be insecure about how I look, especially because of people who I used to associate with who also brought my energy down. I constantly doubted myself. Today I walk freely wherever I want, without a doubt of myself or how I look. Hashtag Revelation Undigezile. Alinda at Alinda_Khalakhala. Spiritually, I've grown. I feel complete. I've matured. And all thanks to Ikhaya Lam Lomoya. Moreover, my spiritual compass is aligned. Hashtag Revelation Undigezile. Sizwe G at G_Sizwe. The Revelation Spiritual Home, Ingigezile, from mental slavery, from black jealousy, from spiritual confusion, and decolonize me from colonial religion. Hashtag Revelation Undigezile. Hashtag I love you, Revelation. Kuhle masocha kuhle. Mina nguFaith Ngwenya wakamthimanda uBhambo lunyeza abambini okoza kanina mabuyo shweshwe obhankani omzimandi. Mina la ekhaya ngize ngephupho. Ngaphupha omkhulu bami bengitshela ukuthi kumele ngize la eChurch. Mina ngizange ngabuye. Baba baningi omkhulu. Bakhulula insimbi zabo bangigqokisa. Mabeqeda ukungigqokisa, maybe sengimema bonke abantu ukuthi baze kula eChurch. iChurch yagcwala ngaqeda ngaphapha. Last month before inkosi ishona, ngaphupha mbona imota emhlophe. Ngithi imota lana ngiyakobaba uHade. Bathi uyibone kanjani? Sorry, ngingakuphazamisa emboneni wakho. Ngithanda ukuthi into zicace ngaphandle kwento esingafuni bezikhulunywa amagama. Masithi inkosi mhlambe yipi ngoba manje abantu abazikhuluma ngani. Bathi ngibani? uKing Zwelithini
Then bekulabantu amamashali behambe distribute amaphepha ukuthi ubaba uHade bekumele agcotshwe abe inkosi. Ngamema abantu ngathi wozanini siyoyenza ubaba uHade babe inkosi. Abantu bathi hayi ngithi hayi lo ngumuntu wabadala kumele simenzele into ezinhle. Kumele abe inkosi ngababema abantu bagcwala. Ngaqeda ngaphaphama. Elani? Last month before ashona. Akuhlalanga 2 days waseshona ubaba inkosi. Wakhothama. Ubuya ngaphandla kakhonzla uthonga. Masithi umuntu uyimboni abangayazi ukuthi imboni yini umprofeti wezwe. Akakhonzla uthonga izinto zalomprofeti walelisonto. Kungoba idalwa zakibo zimbonisa izimo zezwe. Zimbonisa ukuthi mntanami bheka ezweni ukuthi kwenzakalani. Nangu umuntu obekwezweni. Uthi ngizelana uzothula ithonga. Ithema ikhothama inkosi yakwaZulu. Yena wathonga kuthiwa lo muntu kumele abekwe inkosi. Kwenzekeni inkosi yakwaZulu ikhothamile amaviki andlula. Kuleli viki esiphuma kulo ke ingane yami bheka bekwenzakalani ngakho. Yebo ngiyabona ba. Hayi unamanga ayikadlala ema-TV lento. Yenzeke manje bidlala nje kuma highlights kukhonini akasonti la. Ayikadlala ayikaphumi la ngaphandle. Bengibekwa ke njengemboni iyasebukhosini bamahlubi la. Yebo ngiyezwa ba. Na engane iphuma lephandle lithi hayi ngithongile ngizothula ithongo. 2 weeks back ngithonge ekhothama inkosi yamaZulu. Bengibekwa last week. Isibonakaliso sifikela ngisho abantu abangakhonzi. Ngilwise ngiphikise ngibiza amagama isathanism inyoko ongakazi wazibona niphikisa into yenu. Nisezawukhala umuntu omnyama. Amanye amazwe abamkela abathunyelwe kubo. Nani yamkelana abathunywe kini. Nizawuphila. Nizawubusiseka. Nizawuphumelela. Cha uma kungawubona ukuthi umangaliswa hayi ke uyasala. Cha akukho okunye ngakusho ngani yami engizokusho nje ukuthi cha idalwa zakeni zibukhali. Yebo ba. Azikubonisi abantu bamanga zikubonisa abantu abathunywe ezweni. Yebo ba. Okunye nokunye ngokwakho kusele kuwe. Kodwa kufakazi bembono wakho naku siyakubonisa sithi nayi lento ubuyibonisa. Na. Beyenzeke escourt last week, ke right? Yebo tata. Yini last week? Ngole sa namhlanje. Yebo tata kule viki eliphelile. Kule weekend besiphethe umcimbi omkhulu wezwe. That was it was marking an era ikhonje abantu abaphandle. Khuleka. Ngiyabonga ba.